iphila ngonyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha. Ngilapha namhlanje nekuseni ngalenhlanhla yokusa ngithunywa izwi lenkosi enkulu unyazi lwezulu. Inkosi ehle ezulwini yazoba umuntu ebantwini ayenzela kuthina bona indini enqamlezulu. Ngicela uqale ngithandaza ngicela uNkulunkulu amandla, Nkosi enkulu yasebuhleni. Nyazi lwezulu ngipha amandla Nkosi okuma phezu kwale ndawo Nkosi engimi kuyo. Fala Nkosi bengakimi ngipha amandla okuphila. Ngoba Nkosi ukufa okungethe izwe eAfrika. Fla Nkosi i-COVID-19 igama lenkosi enkulu unyazi lwezulu kuze kube phakade. Amen. Ngicela ukuqala ngithi ngikhuleka enkosini enkulu esebuhleni noma sekuphakameni. Ubhombela isima samampondo inkunzi ehlaba ezinye emantshobeni. Umlethana uMadinane zonke izizwe uthi mletheni nathi sombona. Undaba ongayibuza kumaqhayi umntana omlungu ugaxa phambanisa. Washabuza shembelela ivangeli oshuma lidadapi. Uvula iTestament lavuma. Ngicela ukukhuleka enkosini yasebuhleni bamaNazaretha. Khuleka kubabilanga laseAfrika. Uzandlane emsebenzi njengelanga. Umanda Stebeno njengensonyama. Khakhale inkomo zakhe emkhayideni. Ngikhuleka enkosini enkulu inyanga izulu. Umthendo ohlaba usumdala kanti eminye ihlabise emisha. Inkunzi yakithi ebuhleni bamaNazaretha ebhabhame phezu kwebhanoyi phezu kwentaba yomhlangano. Zonke izizwe zizwile ukulila. Ngikhuleka enkosini yamaNazaretha. Uthi ngolwenkosazana umkhuzi wempi. Umkhuzi odlame ngezwi. Zonke izizwe zizwile. Ngikhuleka enkosini enkulu unyazi lwezulu. Umphakamelo ngonyama yahlala ithe sihlezi waphindwa iphakamela yahlala. Ngicela emakosini asekhwameni ngasebuhleni ngoba izwe namhlanje nakalungile. Liphethwe ukufa kodwa elinye ithemba kasinalo ngaphandle konyazi. Elinye ithemba kasinalo ngaphandle kaShembe. uShembe simkhonza kanayo injabuliso futhi nenkohlisa kanayo. uNkulunkulu esimthandaza muhle ngemini nangobusuku. Ngolunye usuku ithi inkosi yamaNazaretha ubhombela isima samampondo ithi maNazaretha bantwana banganhliziyo ithi kuze isikhathi emhlabeni la awuzokhuluma indaba eyodwa ngesikhathi esisodwa umhlaba wonke. Uhlatshelelwe indaba eyodwa ingoma eyodwa umhlaba wonke. Ababe khona badideka bathi kwenzekani emhlabeni uthini uNkulunkulu kithi. Ithini inceku yenkosi kithi. Kodwa kwenzeka ngeSabatha ngo1 wonke umhlaba uthi ngibonge uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu. Isikhathi kasike isithambama phana ensuku wonke umhlaba uthi lala nathi namhlanje ingoma eyodwa leyo. Isikhathi ka9 ekseni indaba ekhuluma umhlaba wonke ithi vuka nathi okhanyiswa. Khona indaba ke ehlulayo emhlabeni eyakhona uShembe. Wathi ekupheleni kwalomthandazo athi igejulime uzokuphila ngangicela ukudla kubantu. Ithi noma intombazana uyivile uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazane. Ithi ke ungeneleni esimilweni esibi kangana. Sokuba uNkulunkulu akubona unyukubele nobuso bakho unyukubele ngenxa yokulamba. Ithi uzathi uNkulunkulu lanyiswe yini ngoba nazi izandla zakho njena owathi uNkulunkulu kaAdamu lima ulinde uphumule ngosuku lesikhombisa. Ithemba esinalo kuleli bande salifundiswa uShembe ngelokuthi masilala khona indawo efundwayo ethi baphathe kahle amakhokho ababalala kuwo ukuze uJehova angagcina ukuza kube ngephupho. Ithi asilele emathunjini awumame bethu. Ithi wasigcina Nkosi yamakhosi angalobu usuku sinethemba elihle kubo sigcina. Ithi ke nempela Nkosi uzingasilibala ugcina ubusuku bonke. Inkinga esibhekene nayo izwe kungedwa ukufa. Kodwa ngothando lonyazi unyazi uthi asihlale emakhaya. Sithandaze la sihlezi khona ngoba alikho ibandla lasebuhleni enabantu abawu50. Alikho ibandla lasebuhleni enabantu abawu30. Amathempeli onke asebuhleni anabantu abaqala 100 kuya phezulu. Make sangena emathempelini sokejana nohulumeni kanti uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu uyamthanda uhulumeni okhona uyamhlonipha.
kumele sihloniphe ababusi bomhlaba ukuze nathi siphathe kahle siphile kahle ngakho uManazaretha ayindaba enkulu ayingcwele sebuhleni indaba enkulu yokuthi la ukhona uyaluzwa nonyazi la ukhona uyayifila imizwa onyazi okuthanda unyazi la ukhona makushaya isikhathi okuthandaza uyezwana nonyazi la ukhona inhliziyo yakhe iyavuma ngoba khona inkinga abangcwele khona inkinga khona inhliziyo khona zonyazi inhliziyo iphoqa umuntu ukuthi athenge isibhamu ngemali yokugcina ithi akashaya usibani bese sukuma bese emshaya lo muntu anethatha igilikidi phansi isho kuqala inhliziyo ithi yelele wazambulala uyabona amaphoyisa uyogijima umuntu uyozafika la ngasikhona ngolunye usuku saphuma komhlabela ingane empande zajika emkhuze zahamba ibheke eBhanganoma lokhuphela phezulu kwanongoma uthi lokho sezilamisa imoto zonke zama ngqi lo selikhipha abefundisi ababekhona ondunakazi la selithi phuthumani lapha ya unomuntu okhalayo lapha la lo msakakhulu izulu kwakuJune base bephuthuma eduze kwehlahla somgano bafica izinyane lembongolo lele khona uma befika lapha ya bayabuye bathi babakeke umuntu lapha kuleli imbongolo baba kwathi umuntu lo uyakhuluma umuntu kade ebhajoda ke mkhipheni bahlondela abefundisi bakhuphula ingubo bayibopha kahle batakula izinyane lembongolo liphakathi odakeni enzasi komgano balithatha balibeka phansi wathi baba uthi ngolokozana lathi libekeni lapha ya phansi komhlahla esinomthunzi bafika balithatha abefundisi balibeka izinyane lembongolo balibeka emthunzini wathi uNkulunkulu esimkhonzayo uthi ngolokozana lathi haya kwenele womile amanzi mphuseni amanzi kwafuna indishi kwathela amanzi ayekhona u20 liter athola phakathi endishini asondeza embongolweni yaphuza imbongolo wathi yaze kulungile usiyabonga lo muntu hlobona kaNkulunkulu le hlobona umprofeti makuthi ushembe ngumprofeti ushembe kasiyena umprofeti ushemba lokhu usuka kathi ngala simbiza uthi uNkulunkulu ithina esithi ushembe uNkulunkulu ngoba mawufika kushemba uhluphekile ukuzwa qaqe uhluphekile uma ufika kushemba usola abantwana ukubona qaqe usola abantwana uthuza kuye uzocela abantwana ufuna ushamba kakubi umntwana ushamba ukupha abantwana uqaphune enqwabeni babantwana basezulwini anginike yena ukuthi nabo abantwana engikupha bona ngolona usuku sithe sisemondlo eFriday bafika inkomo zomhlangano zempepho zilethiwe zazithupha bazethula inkomo befundi baseFriday olthuli obuthelezi omthethwa nawa sasibaningi kakhulu abefundisi nabashumayeli isikhipe sibusisa inkosi yaManazaretha ithi hayi inkosi nibusise bathi amen bayidedela inkomo yasabala yasibuya inkomazi eyodwa iyayimpofu iyayitula iyabuya afika amaphambi komnyango eVrand yayisima khona yayisibuka emnyango kwezwakala isigijimi sibizwa izwi lenkosi enkulu unyazi lwezulu laphuthumani bathi phuthumani babo abanimiza akade belethe inkomo bagijima bonke babafika baguqa uthi uNkulunkulu asimkhonza unyazi lwezulu uthi wona belethe lezi inkomo bathi ke abefundisi nabashumani nabavangeli yithi babuthi kodwa le iyakhuluma lenkomo baphenduka babukana bathi wathi baba le iyakhuluma lenkomo wayesethi baba lenkomo ithi nomntwana eswini ayikwazi ukuthi ingenziwa impepho ihlatshelwe impepho akukuphuthumani nofuneka inkomo ezoba impepho le idedeleni ngoba isimbili iyodwa hlobona uNkulunkulu okwazi ukubona isilwane asizwe ukuthi sithini ama talenta neziphiwo ma
akusetshenziswe kuwe Nkosi. Ngikhumbuza wena mNazaretha uthi mhla ka2 savuma lo ngoma. Kumnyama emhlabeni kuthi ukuqime yonke indawo sibukana sonke ukuthi uNkulunkulu uzosithini. Kwathi kusa mhla ka3 kwakuduma izulu ehleni kwakwehlunyazwe ezulwini lehla lazo umuntu ebantwini. Ngikhuluma ngemamba akithi bangcwele. Ngikhuluma ngendlondla akithi eliphaphelunye. Ima yodwa usimayedwa noma sebegijima abantu betatazela. Hayi ima yodwa. Kodwa ngikhuluma ngokuthi mNazaretha asihlale la sihlezi khona ushunyazo lwezulu lathi asihlale ndawonye silalele uthandaze umfuna uNkulunkulu Nkosi wangizwa Nkosi usangibona yini Nkosi uyangizwa la ngikhona. Inkinga enkulu inye ephilisa umuntu ithemba. Uma ulahlekelwe ithemba kuphela konke. Kuphela imali, kuphela umuzi, ulahlekelwe ithemba wakhohlwa ushembe ukuthi ukhona ushembe uNkulunkulu ekseni nasemini nasebusuku uNkulunkulu owushembe unyazo lwezulu uhlale khona ngaso sonke isikhathi. Ukufa kungiphethe mina ngiyagula futhi angithandi bangilapha abantu ngiphethwe ukufa kokuthanda unyazi. Unyazi ngiyathanda anginankinga angingabazi ngiyathanda kunalo nawe hlobo sami ngiyangimema. Indaba lapha eyesabatha. Isabatha namhlanje ekseni lihle kakhulu ngoba siyathandaza wherever la sikhona sikhuluma noNkulunkulu okhuluma naye asheshe ukuzwa asheshe ukuphendula. Asikhulumi ngoNkulunkulu osheshe ukuzwa kodwa inkinga bese yaphuza ukuphendula. Sikhuluma ngoNkulunkulu wahlezulwini ekseni namhlanje ngesabatha sithi uNkulunkulu akasisingathe avikela amaNazaretha umhlaba wonke lokufa khona kuze kungawangeni. Ngoba makukhulunywa ngokusanitizer izandla usanitizer izandla inhliziyo ungayisanitizile isanitizer nenhliziyo ukhipha wonke amabibi. Khipha kahle sanitizer inhliziyo yokuqala bese usanitizer izandla bese ufaka imask uvikele ukuthi ukufa kungakukhiphi kwabanye kungangeni kuwe. Kodwa uma unonyazi noma kuthiwa njani sanitizer inhliziyo yokuqala. Inhliziyo inkinga. Inhliziyo edala inkinga. Inhliziyo masimayima ngasavumi uhloka ukuthanda umngakho kanti uthi ushambe yeneliswa kumthanda umngakho uyikhubekisi inhliziyo umakhelwa wakhe emzini wakho ungafisele okubi umakhelwa wakhe emzini wakho ungacabangi ukhipha umphefumulo womuntu ithi kuyisona khona lokho uphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa. Inhliziyo bangcwele esikhuluma ngayo inhliziyo ehlupha umuntu. Inhliziyo edala abantu badivozane. Inhliziyo ekhanda into engekho iyenziwe khona. Indaba esibhekene nayo emhlabeni wonke sibhekene nodumo sobabaza lapha azili kuzoshumayeza abantu ukuthi phendukani nisondele umuso wezulu sondele sobabaza udumo lonyazi. Indaba lapha ekhaya engomeni esine ijaluza udumo luduma kakhulu ithi libiza abangcwele abakhethiwe. Ithi nxa sekuvaliwe awunangena ithi noma uyathanda noma ungasathandi ngeke kusangena. Ngakho ke kumenywa abantu kuba abantu balalela uhulumeni abantu abalaleli izilonyazi ukuthi sanitize izandla. Kodwa inhliziyo qala ngayo qala usanitize phela nenhliziyo ukhiphe konke okubi ukhipha amaqhubu ukhipha inhliziyo embi ukhipha ukuthi mina uyakuhamba ubopha amafindo ngoba ubopha amafindo nje endleleni ngena ngale ndlela uzohamba wena uzoba kanjani endleleni enamafindo kade bosho uwe kodwa likhuni emhlabeni bangcwele wonke umuntu zonke inkonzo ake ihlale phansi noba nakafuna uNkulunkulu wakhe ukuthi ungamaphi. Kodwa idlonyazi lithi asihlale phansi hlale phansi ekhaya mawuhlala phansi kwetshe uhlele phansi kwetshe ukhuluma indaba yonyazi wedwa uhlaza likhulu unyazi emhlabeni. Mawuhlezi phansi endlini yakho uhlezi endlini yakho ubuka indaba yonyazi ukuthi shembe usize inkosi yasemhleni ungiphi inhlanhla nesibusiso kodwa usize usikhumbule lo baba emathuneni. Ngoma kuphambene kwababa emathuneni usuka kuphambane nawe naba ngaphezulu kwethuna. Indaba enkulu indaba yonyazi ekhona emhlabeni nasezulwini. Indaba enkulu ekhona wonke umhlaba naphansi komhlaba ukhulunywa ngegama lonyazi. Phambili unyazi loya eCape Town lafika eCape Town lagibela isikepe laya eRobben Island lafika lenza isimanga umoya uvunguza phakathi olwandle lenza into engayibona eBhayibhelini lathi lakhuluma nolwandle akabona uNkulunkulu kwasuka umoya unyazi hamba nabefundisi phezulu kwesikepeni lubuya eRobben Island. Manje buya usuka umoya phakathi nolwandle losukuma loma ngenya labuza umshayeli wesikepe awukalento yakho ishalenza nje
Zikhonzonyazi lwathula ulwandle lwathi cwaka sahamba kahle isikepe ukhuluma uNkulunkulu ekhuluma nolwandle. uKristu emhleni kaKristu uKristu alikhuza ulwandle beleba wavuka ababe phakathi emkhunjini bakuye bathi inkosi walala sibhubha na ithini kwenze njani athi hayi nalo ulwandle lusibulala inkosi uKristu iyathi thula uthi du ikhuluma nolwandle lwathula ulwandle. Ngakho kaManazaretha ilondaba esokhuluma ngayo kulezi insuku kuwaphoqa ukuthi umntwana owaphuma naye emanzini kamzwani babhadisa omoya ngcwele azangasuki kuwe uhlale naye umuzwe ukuthi uthini kuwe methi kwethandaza uthandaza methi kwegida ugide methi wakhuluma kahle ukhulume kahle libi ikholwa engakhulumi kahle libi ikholwa engenalo uthando. Indaba lapha ekhaya ithi abantwana bakaNkulunkulu 199 ithi abantwana bakaNkulunkulu bayathandana ithi uma bexabana bangabakabani. Ingoma yamakhulu amabili ithi lithizwi likaSimakade kubantu bakhe ithi gcinanisa abantu nina abantu bami. Ilondaba esokhuluma ngayo nobani akazizwe efudumele ngenkonzo yeSabatha. Nobani akazizwe efudumele phansi kwegama elihle lenkosi enkulu yasemhleni unyazi lwezulu. Shembo engcwele yasemhleni ngicela ukuthandaza manje inkosi ngibonge kuwe.